ngisebenza ku-FTX eJohannesburg eSelby. Kwahamba-ke kuqhubeka-ke ngidrive ama-truck ngilongiphupha kumuthi ngamunye ngibhale phansi. Ngifike ngasekhaya nginika unkosikazi wami ukuthi abhala. Ngibhala umuthi engingawazi ukuthi uyogcina kuwumuthi wani. Umkhulu wami wayeyinyanga, ubaba kababami washona-ke. Mina bengingayona inyanga ngaleso sikhathi, bengilongiphupha kumuthi-ke lokuphupha umuthi. Uthe isuphelele-ke lo muthi wayesengitshela ukuthi angiwenzeni lo muthi, upheke uvuthwe nguhlanganise kanje ngawenza-ke lokho angitshene kona. Ngaqala-ke ngalapho ezinye insizwa-ke isebenza kwenye inkampani enkulu la eThekwini. Kungenawo igama lomuthi lokuthi ubhejane. Waqanjwa abantu-ke ababedla wona lo muthi bacha, inkunzi uphondo olunye lo inamandla lenkunzi ngoba iy'nsizwa-ke ifuna umuthi zisuke yilungisa umhlaba ongezansi ukuthi iqine kahle ebhedroom ekamereni kungabi ne-complaint. Base beqamba-ke igama ukuthi ubhejane. Kwaya-ke wagula usisi wami omncane ekhaya. Saya kuyena eKing Edward admithiwe esibhedlela. Kwathiwa u-HIV positive. Use-stage sokugcina. Umzimba wakhe isikhumba sasiyobuka nje esephelile impela. Hhayi-ke safika-ke ekhaya siphume esibhedlela nomakoti wami. Sihambe sikhuluma yona le ndaba ukuthi izomiswa kanjani. Wafika umkhulu ebusuku wathi angenze lo muthi nginikeze udadewethu uzosinda. Ngahlanganisa-ke lo bhejane ngamnikeza usisi, waphuza wasinda. Wabuyela esimeni sakhe, wabuyela emsebenzini, wagana, wazala ingane, waphila. Kwaqala-ke ukusebenza kabhejane. Ngasebenza-ke ngobhejane-ke beyifikela abantu, amukho umuntu engangambiza ngobhejane, angikaze ngumemezele indawo. Bengivusa umuntu olele phansi efaka amanabukeni asinde atshene omunye ogulayo. Kwatshenwana kanjalo-ke wasebenza ubhejane waze wasinda. Ngathola-ke ama-results-ke alawo ma-patient ami-ke mayesenza i-blood test ukuthi i-CD4 count yakhe ibingaka, i-viral load yakhe ibingaka. Isirevesile i-viral load, i-CD4 count yakhula. Baphila, ama-glands asekho, i-diarrhea isekho, konke nje ama-complaints are-related ku-HIV and AIDS. Ngoba-ke maningi izifo, ama-symptoms aphatha labantu baba-HIV positive. Ngeke sikwazi ukubala konke ngoba omunye inyawo yini kuningi abacomplaina ngako. Hhayi-ke ngathola lawo ma-results. Ngase ngihamba-ke ngiya ku-NRF ePretoria, nomhlangano khona, i-meeting. Ngafike ngasukuma-ke khona ngathi mina i-HIV and AIDS ngiyayelapha, ngiphethela ama-results ami ukuthi i-viral load yami si-undetectable, CD4 count iyakhula. Lo muntu asadli lutho kodwa every after 12 months wenza i-blood test, i-CD4 count yakhe iya-increase. I-viral load ayiqhamuki, kusho ukuthi ayisekho i-virus ku-plasma egazini lakhe. Hhayi-ke sasuka-ke lapho-ke ku-NRF, kwahamba-ke kohletshelwa u-Minister of Health, kuya uProfessor Vilakazi. Wathi, Minister, ngiyakuhlebela, kunomuntu osepayintown onomuthi olapha ngendlela emangalisayo ku-HIV and AIDS. Hhayi, wasibiza-ke uMinister of Health uMantu. Sahamba-ke saya kuyena, safike sayikhuluma le nto, ngamkhombisa ama-results.
Hayi ke wayesethi aqoqo odokotela ke abazovolontiya ama-patient abo bakwazi ukuwamonitha babone ukuthi ngempela lento iyasebenza yini. I-meeting Saleti Clinic lapho ngaseBaragwana Hospital kuneclinic lapho kwawukhona kodokotela no Professor Vilakazi no Professor Sam Mhlongo no Dr. Madonna wase lapha Pretoria University of Medunsa. Hayi ke ba volunteer kodokotela ke bathi bazoqala ukwenza ke ukumonitor lama patient abo. Ngithi kwadlula 3 weeks wafona futhi uProfessor Vilakazi wathi no dokotela bathi bafuna ukuletha report manje. Hayi kwasekuqorenjwa ke no Minister of Health uManto. Udokotela ufika nama patient akhe abefaka amanapukeni elele phansi engahambi. Hayi ke kwayiwa ke uMinister of Health ke Pretoria wasifaka eboardroom yakhe odokotela nama-patient nabo professor lapho nami ngangikhona nobaba Khumalo wayekhona khona omunye ubaba odila nge-stroke. Hayi ke basho kodokotela no i-patient yami i-viral load ibingaka i-CD4 count ingaka wathatha ubhejane enje critical bantu abangahambi belele phansi manje wavuka i-CD4 count ithi viral load ithi ukhona njalo uminister ema-ofisini akhe. Hayi ke kusukume ne-patient ithi hayi mina sengiyakwazi ukuyihambela sengiyadla manje sekunje wayesethi ke uMinister of Health uManto asibhale i-protocol ezonikwa i-University of Medunsa. I-Ethics Committee i-approve le protocol ukwazi ukuqalwa i-clinical trial i-study. Sayibhala ke leyo protocol no Professor Vilakazi yayiswa ke eMedunsa. I-Ethics Committee ayi-approve ke le protocol ukuthi aqalwe i-clinical trial. Yaqalwa ke clinical trial isite yayo eyayise-Nelspruit iconductwa uDr. Madonna no Professor Mhlongo waseMedunsa. Yenziwa ke le clinical trial. Amukho kwasinika u2% omnyama we-study. Amalebha yabiza ngokwenza viral load no CD4 count kuyabiza. Nokutravela ku-USIT ne-medication lobhejane nguthuthela khona wama-patient kudingakala imali. Into ke abankulu kakhulu sasikweleta ama-lab lenses i-lab manje imali zinkulu ezifunakalayo imali ugovernment akaza sinike uManto wagcina ngusithembisa. uVilakazi uProfessor Vilakazi wacela imali ke enkampanini ezinye kwa NRF wayicela imali khona umphanda wathi ngathi umphanda kala what wacela nje imali nakwa Transnet no Sportnet wayithola ke imali kwakhokhelwa kamalab lawo. So ke leso study ke asikaze size siphele kodwa ama-results atholakala khona ukuthi ubhejane awunawo ama-side effects. Ubhejane uvula inhliziyo abantu bakwazi ukudla bakwazi abantu ukuvuka embhedeni akwazi umuntu ukuyihambela akwazi ukubuyela emsebenzini. Nge-accident ke iNelson Mandela lana ke ku-KZN uDr. Qaleni wathatha ubhejane wawuyisa elab yabo wawusheka naye kwatholakala ukuthi ama-results kabhejane athi awunawo ama-side effects ukwazi ukugqokisa ama-cells kungangeni noma inhloboni yevirus
nezifo ke ezithile ke mayelana ne-HIV and AIDS. Sorry. Lovely. Sorry, I can't take this call. I'll call you back. Yeah, sorry, that's my mistake. He's got to buy us pills. Sorry. I knew it was going to happen. Okay, I'm sorry, Mr. Garland. Sorry. You can continue. Where were we? We were talking about Dr. Kaleni being tested at the Yes, yeah. And wayesethola ukuthi ke ubhejane lo ulapha izinto eziningi ayibiza ngamatematics ke zayo i-HIV and AIDS. Ukwazi ukugqokisa ama-cells ukuthi kungangeni ivirus noma ihlobo loni levirus. Ukwazi ukusiza abantu abaku-TB. Hayi ke kwaqhutsheka kwakhe. Wathembisa ukuthi uzosinika ke second phase. Ngahambisa komunye ubhejane salindela ama-results ke. Asazofika ke manje. Kodwa ke ubethe konke kuhamba kahle kakhulu. Kuyapromise kakhulu. Wayesethi angenze iplan ke ukuthi i-business plan yami kungabe eSouth Africa kube umhlaba wonke ngoba ubhejane uzodingeka. Welike salo sibuyela ke ku minister ke of health uMato. Simnika ke ama report ngibuza ke nakuyena ukuthi what is the second phase ke manje ufuna senze njani ngoba yenziwe i-clinical trial sangaba nawo ama funds ukuthi sithole imali kuqhubeka i-clinical trial. Namanje na ke kusabambe lapho. Sisalindele ukuthi bazoyiqala nini i-clinical trial yabo. Basukumeke batsheneke izwe lokuthi ubhejane wenzani uyini. Far as I know mina